Ukufana kwabafana kuwubala. Bangichaza ngento eyodwa, banokuphika ukuthi bayafana ngendlela eyodwa efanayo bethi asifani. Kodwa mina angifani nabo. Mhlawumbe nami ngikhanda okunye ukufana kwabafana ngoba khona abanakho ukuthi angifani nabo. Kusho umfana ethi akafani nomunye umfana. Okusho ukuthi bayafana. Amantombazane asesakhonfirm ukuthi angizosho amantombazane vele. Asesakhonfirm ukuthi abafana abafana ngesizathu sokuthi nawo ayafana. Nawo ahambe ebuza abafana ukuthi wababuza. Nawo ahambe etshela abafana ukuthi bayafana. Abafana mase bayaphika bethi abafana. Bephike bonke ngendlela efanayo. Intombazane ihambe ibuza omunye umfana, "Uyafana omunye umfana?" Ethi umtshita, "Hayi no angifani." Okay. Uthi akafani, hamba ubuza omunye, "Uyafana nomuntu?" Athi umtshita, "Hayi no angifani." So okay. Shuthi laba basho answer eyodwa efanayo, okusho ukuthi bayafana. Bakhonfirma ngaleyo answer. Guys, asishintsheni indlela yokuphika. Umuthi intombazane uyafana nomunye umfana or abafana vele bayafana nje. Hayi wena ungasho manje ukuthi hayi asifani. Awuyi mhlawumbe ngendlela nje yokuthi nje ayifani, kodwa ungasho ukuthi asifani. Usho ngendlela, mhlawumbe ungasho ukuthi ithi abafana uthi cha. Hawu cha ukuthini? Ngisho ukuthi abafana. Yabo kusho ukuthi wena